Sanibonani, babukeli bami emakhaya, kuseyimi lo ntokazi kanjapha. Namhlanje ngifikile emzini waseMlazi kaWhy. Kunomfana nje osibizile. Kunento eyimfihlo emhluphayo afuna ukuyikhipha. Okay, ngicela ukuthi bandla uma ubuka le video usubscribe kwi-page lami. Subscribe in my page kumahhala ukusubscribe for ukusapotha umsebenzi wethu. Ungibizile-ke Nkosi yami, angithi niyazi ukuthi mina ngisebenza ngo-anonymous. Yebo, akafuni ukuvela. Siyakubingelela bhuti wami, unjani empilweni? Ngiyaphila ma. Siyabonga ukuthi usibizile. Kungani vele ukhethe ukubiza thina uyangishisa le mfihlo media? Sanibani babukeli. Nawe sanibona nawe ma. Igama lami nguSiphesihle Wamkhize. Ngihlala la eMlazi kaWhy. Ngibize nina-ke ukuthi nizongisiza ukuze ngikwazi ukukhipha le mfihlo le engihluphayo sengihlupha iminyaka. Okay, ubize thina uba sikusize ukwazi ukukhipha le mfihlo yakho eseyihlale iminyaka emingaki mhlawumbe imfihlo yakho mangingabuza? Seyihlala iminyaka ewu-3. Iminyaka ewu-3. Okay, sesifikile-ke. Sengifikile ngiyintokazi kanjapha-ke. Usizwa ngani? Kwenze njani? Uneminyaka emingaki iqala? Una-18 this year. Una-18 years this year? Okay. Sicela ukuzwa ukuthi ngizogcina u-anonymous. Ngicela ukuzwa imfihlo yakho ithini, mhlawumbe yini lo ufuna le kushisa kangaka nje ofuna ukuyikhipha? Into engifuna ukuyikhipha kahle uma benobaba bashadile. Ya. Into eyenzeka ubaba wafuna ukuthatha isithembu. Njengafuna ukuthatha isithembu. Shuthi-ke ubaba njengafuna ukuthatha isithembu waletha unkosikazi washo ukuthi ufuna ukumshada. Njengoba ufuna ukumshada shuthi wafika lo mama lo wamlobola. Sahlala la ekhaya kwaboma uye lo nkosikazi nobaba. Ngokulo umama lo uyangithanda, ngiyathumeka nethumekayo, ngiyahlonipha, ngiyathumeka. Ngoku lo mama lo bengithanda kakhulu and bengithembile. Ukwazi ngisho ukungithuma ebhenki ngekhadi lakhe, ukwazi ukungithuma ngendlela engithembeke ngayo. Uma wangifakela i-pressure yokuthi angihambe ngifakele ushevu lo mama lo. Ngempela ngamfakela ushevu, ngamnika ukudla. Lo mama ngoba ungithembile naye, ngamfakela uphoyizini ekudleni. Lo mama lo wadla ukudla kwakhe uphoyizini. Kanti uzavele wagula. Mhlambe wahlala 3 years egula. Wahlala lokhuza wahlala 2 weeks egula esibhedlela. Emva kokuthi agula esibhedlela wafonela ubaba. Ufela ubaba kwathiwa umama usedlulile emhlabeni. Ngaphatheka kabuhlungu kuba nami lento engangiyenzile ngangiyisola ngayo. Wathi uma wanginika imali wathi ngenze kahle and next time uyophinda ngithuma. Into engihlupha kakhulu manje lo mama lo uyabuya kumina. Uyabuya nginqina ukuthi abuye njengobhuti manje emsebenzini uma usesebenza eCape Town. Uyabuya lo mama kumina. Afike abuye futhi umlilo ame lapha abuya ame phambi komnyango. Mangihleli ngedwa endlini ngive isivalo sibhahazeka, ngiva amabhodo ewa, ngibona ipuni ziliwe, ngibona amakhabhathi evuleka. Angisakwazi, sengine-trauma ngisho ukudla nezinye iy'ngane, ngikwazi ukudla nezinye iy'ngane ngoba ngiyasaba manje. Kahle angisakwazi ukuphila impilo yami kahle. Into engifuna ngisize ngayo ukuthi ngihambe ngikhonfesa, mhlawumbe ngingakwazi ukuthola isizo ngoba lo mama ngisho ngilele ebusuku uyafika emaphusheni amazongikinya, sengiyasaba manje. Siyaluzwa udaba lakho. Kahle ubaba wakho usho njalo wathatha isithembu. Kulesi thembu asithatha uma wakho-ke lo wangempela waseyacela badlisa lo mama lo ngophoyizeni umbulali wakunikeza imali for ukuthi akubribe uthi ungasho. Angithi usho njalo? Manje inkinga obhekene nayo lo mama lo washona ngithi umamncane. Uyabuya emaphosheni akho. Uyabuya emaphusheni angiqinye. Uyabuya emaphusheni angiqinye. Isikhathi emini ngihleli endlini. Sengisawu ngihleli endlini. Emini ngiva izivalo zivaleka khaxa ngizwa amalokho ikhiya iphinde ivuleka. Sengiyasaba ngisho ukuhlala endlini, sengijele ukuhlala phandle. Angisakwazi ukudlala nezinye iy'ngane ngoba mhlawumbe ngithi ngiyadlala noma ngithi ngidlala ibhola vele ngibone mhlawumbe ngengubo ayijwayele ukuyigqoka, ngibone idlula kanje. Ngivele ngiyime ngingasayenzi into ebengiqhubeka ngisho ukuyenza ngoba ngisho esikoleni sengiphazamisekile manje. Kanti manje ngenza u-matric esikoleni.
Manje lo mama nasemini uyambona edlula uyapoka. Emini kuyenzeka ukuthi ngibone mhlawumbe uthisha wami mhlawumbe usuke esigadile esibhale i-test, ngibone embethe isikhafu ayijwayele ukuthi imbatha lo mama lo. Yo. Uma ngibuza abangani bami ngithi ngibona ukuthi lo thisha umbethe lesa sikhafu, kuthiwa lo thisha asimbathanga isikhafu, ugqoke ijakhethi akasimbathanga isikhafu. Tshela mina-ke manje uthe konje igama lakho uba NguSiphesihle uSiphesihle. Wamkhize. Siphesihle wakamkhize. Manje Siphesihle-ke Khabazela. Uma wakho uphi? Usukwamchazela mhlawumbe wakho ngale nkinga obhekene nayo ukuthi bheka-ke into wangithi umuthi ngiyenzile impela kodwa-ke nakhu-ke manje esengihlangabezana nakho. Mama Cape Town wahamba ngamfonela ngamchazela ukuthi kwenze kanje. Lokho ethi hhayi angeke ube igwala. Uthi qina. Ngiqine ngeke ube igwala, ngeke uhambe ngisaba lana. Engathi manje ngiyaqala manje ubulala umuntu, angeke ngihambe ngisaba ngibe igwala lana. Ima-ke uma ngabe ethi-ke ukuba yigwala engathi uyaqala ukubulala umuntu, kanti ubungaqali ukwenza le misebenzi lena? Sengamfela baba omncane. Yo, ubungaqali, angikujaji ungangizwa kabi. Ubungaqali nobaba omncane wakho futhi wakuthuma uma wakho uthi mfakele ushevu naye washona futhi. Washona. Yena ebusuku akakuhluphi yini uma ngabe mhlambe ulele? Cha, angihluphi. Into edala ukuthi lo mama lo angihluphe ingoba ubhuti kalo mama lo uyinyanga. And naye washo ukuthi indlela ashona ngayo sisi wakhe akayithandanga, and uzenza ubulungiswa. Uma ungekho ubulungiswa uzabenza lo muntu owenze le nto le azivelele. Mhlambe bacupha ithuna. Kusuka kanjalo. Balaleli niyayizwela lapha emakhaya Nkosi yami. Niyayizwela nangu Siphesihle Mkhize lana ucela usizo. Ngiyacela bakithi, ngiyacela ukuthi-ke ni-comment nje ukuthi mhlampe angasizakala kanjani. Uma wakho usukwamtshela? Sengamtshela uma. Ya, wamtshela wathini? Washo ukuthi angeke ube yigwala, ngathi ngiyaqala manje. Wathi ukuba yigwala. Manje uma wakho-ke masingamlanda or masingaya kuye. Uthe use-Cape Town konje? Vele ngeke sikwazi ukuya kuyena. Angazi ukuthi uhlala kuyiphi indawo. Emva kokuthi kwenzeke yonke into le. Hhayi ungakhali Siphesihle. Uma wavele wahamba Ungakhali. eCape Town wabale wayishiya nami yonke le nto. Manje seyisalele mina yonke le nto. Hawu kodwa Nkosi yami, kodwa abazali bakithi. Kodwa abazali nayibulala kwesikhathi kusasa lo mntwana. Manje ngenza umatric lapha esikoleni, manje angisakwazi ukubhalana kahle. Uyabuya kodwa uma wakho lapha eCape Town ezila imlazi kawayi la uhlala khona. Angabuyi. Wabaleka nje, wabaleka eseyishiya nawe yonke le nto. Uhamba ngalesa sikhathi lesa qeda kwenzeka sonke lesigameko le, mhlawumbe kwanindawo amaviki amabili kuphela wahamba. Ethi usezabuya emakhulunywa wangabuya until manje. Nkosi yami lazi lanzima udaba lakho. Nkosi yami angazi mhlampe ubufuna yini mhlampe uyafisa mhlambe ukonfessa kubhuti kalo mamncane wakho ngoba uthi kusolakala ngathi mhlambe wacupha ithuna ngoba phela ubhuti kamama mncane wakho uyinyanga. Washo vele wathi usisi wakho ushona ngendlela angayiqondi kahle. Ayi ungakhali Siphesihle, ungakhali. Manje wathi ushona ngendlela angayiqondi kahle wacupha ithuna. Vele washo. Manje Vele washo lo bhuti lo wathi umuntu owenze yonke le nto le uzazibuyela, uzaziveza. Wena uyazi ukuthi usebenza kanjani. Manje senze njani, siyambiza? Angazi boka lo mama lo ngabe siyambiza, ngeke angazi nakubo. Ngeke kuthiwa uhlala ePietermaritzburg, manje angazi abakubo, angazi. Nalo bhuti kalo mama uyathanda ukuthi simbize inkinga kodwa kuyikona ukuthi awukwazi kubo. Nenamba yakhe futhi awunayo. Ubaba umuntu onayo. Ubaba naye wayenenamba kalo mama lo. Yeah. Kwasho ukuthi umama useshonile indifuna ke basayisebenzisi bayidayisa. Okay. Manje ngikwazi. Kusho ukuthi-ke ngoba phela umuntu mhlambe obuya ngakoxolisa kuyena njengomuntu wacupha ithuna kwakuwubaba kwakuwubhuti kalo mamncane. Ngoba-ke indlela ochaza ngayo uthi uyafisa kakhulu uxolisa inkinga awumazi la ekhona, awazi nenamba yakhe futhi awuyazi.
kusho ukuthi ufuna ukusizakala nje, mhlawumbe ufuna ukusizakala mhlampe ndlelani, or mhlawumbe avele mhlawumbe umuntu okwazi ukuvala mhlawumbe amathunzi amnyama, mhlawumbe mhlawumbe umuntu okwazi ukusebenzisa mhlawumbe into zesintu avele mhlawumbe. Cha, mina ngifuna ukuyokhonfesa kuphela nje. Mhlawumbe lo bhuti angakwazi ukungisiza ngoba ngisho ubaba ubaba ngeke ngikwazi ukumtshela ngale ndaba le, ngoba ubaba uma engamtshela ngangifaka ngisho ejele. Nje sengina-18 manje, ngoba futhi nawe uma ngeke angisize. Uma ngayokhonfesa nje lo baba lo, mhlawumbe angakwazi ukuxola enhliziyweni yakhe. Mhlawumbe mhlawumbe lo baba lo ividiyo amayibona ka-TikTok uzakwazi ukuthi naye ngikwazi ukusizakala. Wena ufuna ukukhonfesa kulo. I-problem awazi ukuthi uzomtholaphi. Mhlawumbe ividiyo yami engabona ka-TikTok, mhlawumbe kungasizakala ayibone bese sikwazi ukuthi sikhulume. Uyazi-ke mabe usho njalo, siyacela nababukeli ababukele emakhaya basisize. Niyamuzwa uSiphesihle la wakaMkhize, niyasizwa isitori sakhe, wabulala umamncane wakhe ngoba bakhe wayethatha isithembu, kanti vele bese-ke wabulala vele na before ebulala ubaba omncane wakhe, ethunywe uma wakhe ukuthi amfake lo sheva ambulale. Nakule game futhi wathi uyabulala umamncane wakhe, kanti ithuna lizocushwa. Bakithi ngiyacela le video ni-share ize ifike kahle kahle umuntu esimfunayo la ubhuti ukuze uSiphesihle kahle kahle ufuna ukukhonfesa kubhuti kamamncane wakhe. Ngizocela ukuthi usiphe igama labhuti kamamncane wakho nesibongo sakhe. Uthe uhlala eMaritzburg, awazi uhlala ePietermaritzburg, awazi mama phi nePietermaritzburg. Angazi. Okay, igama nesibongo mhlambe uba igama labhuti kalosisi lo. Uthobelani Mnguni. Uthobelani. Siyacela abalali nize nishare le video kahle kahle umuntu esimfunayo uThobelani wakaMnguni, uhlala ePietermaritzburg. Nangu sinoSiphesihle lana simvakashele, uSiphesihle kaWayimnazi ngoba esibizile. Akalala ebusuku, wabulala umamncane wakhe ngoba ethunywe umama wakhe ngoba ubaba wakhe wathatha isithembu, wavele wathatha nje umama boom esithubeni. So umama wakhe wamncenga ukuthi akabulale lo. Manje inkinga wambulala washona right. Inkinga ekhona manje na umamncane lo ebusuku uyampokela, even ngisho nasemini uyasho uba nasesikoleni njengoba kade kubhala umatric akabhalanga kahle, uyabuya ubhuti uyampokela umama njalo. Umamncane wakhe uyabuya uyampokela ebusuku, nasemini uthi kahle ahlala mbone athi shazi manje lokho siphazamise kakhulu esikolweni. Uthi uyafisa ukuxolisa kuyena, uyafisa ngoba wacupha ithuna, uyafisa ukuxolisana. Inkinga akamazi ukuthi angamtholaphi, kodwa igama lakhe siyacela nisifunise uThobelani wakaMnguni, uhlala ePietermaritzburg. Usanda kushonela nje usisi wakhe, uthi nje washona 3 years back. Manje wacupha ithuna, ngithi uyapoka. Ubhuti uSiphesihle la ufisa ukukhonfesa ukuze athole usizo. Nani-ke nkosi yami ngiyacela ividiyo niyishare up until ize ifike kuyena bakithi, ifike kuyena. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Iloko besikuphethe kwanamhlanje. Ngiyacela bandla kuma-comment section ni-comment. Mhlawumbe omunye nkosi yami engagcine engatholakalanga, mhlawumbe angabuya nolunye usizo, mhlawumbe khona mhlawumbe usizo esingalithola, mhlawumbe omunye obukele. Ngiyacela ningayidluli nkosi yami le video. Nangu uSiphesihle ngihleli naye lana, uxakekile ngale ndlela. Uxakekile ngoba noma wakhe wamenzisa le mikhuba aqeda wabaleka, uthi use-Cape Town uma wakhe, nobaba wakhe naye uyibalekela isayidi lakhe. So umntwana la uSiphesihle inkinga isisele naye yedwa. Ngiyacela babukeli, ngicela ningayidluli le video, ni-comment. Mhlawumbe ukhona ungakhomenta, mhlawumbe akwazi umntwana nkosi yami ukusizakala, akwazi ngoba usekwazi ukuthi ayikhiphe lento emshisa enhliziyweni. Ngiyacela futhi uma khona umuntu onebhomu elimshisa enhliziyweni, uzoba anonymous. Ingaba uyasi-emailela njaphantombikayise@gmail.com, uzoyibona lapho ku-YouTube. Bese ngiyacela bandla nisubscribe, ukusubscribe kumahhala, noma angisendele uWhatsApp wami 0722 803291. Ngiyabonga.